Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlalo osele ngikhuluma naye. Bakithi-ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ukuthi nginamukele nonke ngobuningi benu ngithi nginani phakathi kwaleli khaya. Nihlale phansi ninethezeke nanokuthi njalo ngiyazi ukuthi nanokuthi futhi ngisuke nginethemba ukuthi njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe seyiqopha kukhona lowo muntu osuke ezosizakala ngaleso sikhathi, kukhona lowo muntu osuke ezothola okuthize bakithi okuzomsiza naye ngaleso sikhathi. Ngizothanda ukuthi ngikhumbuze ukuthi kwabaqalayo ukubona leli page lethu ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe bese niyithena ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe seyiqopha nawe phela izokwazi ukuthi bese ishesha ifinyelela kuwena bakithi. Okay, namhlanje sizokhuluma ngenhloso yokuphahla bakithi, ngenhloso nje yokuphahla ukuthi kuyini kusuke kuyini inhloso yokuphahla kahle ukuthi yini, iziphi izinto kufunakala uziqonde ngakho ukuphahla. Okay, sizoqala na ukuthi ke sibuzane ukuthi kambe ukuphahla kuyini. Okay, ukuphahla bakithi kusuke kuyilapho esisuke siphahla sifuna noma sifisa ukuxhumana nedalwa ezisembethe noma nabantu abasembethe ngenhloso yokuthi sisuke sifisa izimpendulo kubona, ngoba kusuke kukhona lapho esisuke thina singaqondisisi khona bese siphahla bese sikhuluma nabo sibuza izinto ngethemba lokuthi sisuke sinokuthi basuke bezosiphendula uma ngabe sibuza lezo zinto. Lapho ke la siphahla khona ngoba suke sifuna impendulo bakithi, sisuke sifuna ukuqonda izinto ezithize kubantu abadala, suke sifisa ukuthi bakwazi ukuthi basiphendule kuzona bese siyaphahla. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela, kodwa engingakusho mina ngokuphahla bakithi, uma ngumuntu nje uthi uyaphahla ngifise ngazi ukuthi unganenhloso ethize ukuthi yini ekwenza ukuthi uphahle, uphahlelani, yini le odinga ukuphenduleka kona. Angithi yabona ungaphahli nje khona umuntu ozothi nene yazi gogo sengiphahlile u3 months manje uphelile ngiyaphahla kodwa izimpendulo azibuyi. Awukwazi ukuthi ungaphahla isikhathi eside kangako bakithi umuntu, kusho ukuthi manje kuyafana ukuthi ushuthi uzovesana uvuke kuseni nje udecide ukuthi kuyabona ke namhlanje ake ngikhulume nabantu abadala. Asenzi kanjalo bakithi, kunendlela esenza ngayo uma ngabe sizophahla. Kodwa eqala engingayisho nje ukuthi uma ngumuntu ufisa ukuphahla noma uzophahla iba nento othi cha nansi into engiphahlisayo. Angithi yabona nansi into engifisa ukuthi kube khona izimpendulo ezizobuya uma ngabe ngibuza kubantu abadala. Akungabi into ozoyijwayela, akungabi into ozothi ozovuka noma nini ekuseni namhlanje ngicela uvuke othi ngivuke ngiphahle ngikhulume nabantu abadala. Uma ngabe uzophahla, uma ngabe uzokhuluma nabantu abadala bakithi, kuzomela ukuthi uzile, kuzomela ukuthi uhlelele ukukhuluma nabantu abadala. Nganomiyazakala lento engizama ukusho, kuzomela ukuthi uhlelele ukukhuluma nabantu abadala, kuzomela ukuzilele ukuthi cha okay ngosuku olukuthi ngifuna uqala ukuphahla. Angithi yabo usuzoyazi ukuthi uzozila izinto ezithize bakithi khona uzokwazi ukuthi uye kubantu abadala uhlambulukile umuhle bese uqala ukukhuluma nabantu abadala. Angithi yabona ake ngithi mhlambe ke usuyaqala ukukhuluma nabantu abadala kodwa ukhuluma nabo mhlambe isikhathi esingango 7 days uphahla ukhuluma nabantu abadala. Ngithi yabona ukhulumile nabo uphahlele isikhathi esingango 7 days. After uqedile after ukuphahla nalapho futhi kuyakudinga ukuthi engathi kube nokuzila kancane ukuze uzokwazi phela ukuthi ke bese uthola izinto ezizimpendulo. Ngithi yabi kodwa ke izinto zabantu azifani, amathonga wabantu awafani, amadlozi abantu awafani, abantu basembethe abafani. Kuyenzeka uqala ukuphahla namhlanje nje uphahlile mhlambe ebusuku usuzothonga zibuye izimpendulo zento osukade ukhulume ngayo. Mhlawumbe uzophahla u2 days zibuye izimpendulo kwesinye isikhathi. Akusho ukuthi wonke umuntu kuzoba u7 days. Angithi yabona kodwa ke komunye kuzobe bona lo 7 days azophahla bese zibuya after izimpendulo. Ngeke ngithi ke mina ilowo nalowo muntu uyabaza abantu babo ukuthi
bangabantu abashesha kanjani ukuphendula ngithi abona abanye bashesha ukuphendula abanye abashesha ukuphendula so isikhathi ezinye izinto zidinga isineke nokuzinikela nokubekezela cha ulinde ukuthi okay mhlambe sengikuphahlile 7 days bese ulinde ukuthi abantu bakho bazokwazi ukuthi nawo besibeke bekuphendula bakithi okay kodwa ke okunye futhi engifuna ukucacisa ukuthi kubalulekile nengifuna ukugcizelela ukuthi kubalulekile uma ungabe uzophahla ube nento oyiphahlelayo bakithi ukuze uzokwazi phela nawe ukuthola impendulo kungabi isinkwa sakho semihla ngemihla nje ukuphahla uzuqede inyanga ezo 3 months or 4 months wena ulokhu uphahlile sekuyinto yakho nje osuyijwayele ukuyenza ake singenzi ngaleyo ndlela iba naleso sikhathi nje sokuphahla ngoba kukhona lokho osuke kuxakile ngaleso sikhathi ngoba kukhona lento osuke lempendulo osuke uyidinga ngaleso sikhathi okay okunye ke futhi engifisa ukucacisa khona imibuzo ozokuqhamuka ukuthi awugogo umuntu onjani ophahlayo lapho singasho sithi kahle kahle ukuphahla akukhethi akusho ukuthi ngoba nakho mina nginobizo okusho ukuthi abantu abanobizo kuphela abaphahlayo cha kuhambi kanjalo wonke umuntu yakwazi ukuphahla wonke umuntu uyabamemeza abantu abamembethe bamemeza abantu bakubo ngoba vele naye lowo muntu usuke kukhona uqondo okuthize asuke kudinga naye uvumelekile ukuthi akwazi ukuthi aphahle naye uvumelekile ukuthi akwazi ukuthi akhulume nabantu bakuba akhulume nabantu amamembethe akekho umuntu ekuthiwa cha akakwazi ukuphahla yena abantu abawuhlobo oluthize okumele baphahle bakhulume nabantu abadala noma babuze bafuna izimpendulo kubantu bembethe cha akuhambi ngalondle wonke umuntu uyakwazi ukuthi aphahle akhulume namathongo akubo bakithi okay okunye futhi sebengifisa ukusho nebengifisa ukucacisa ukuthi uma ngabe uzophahla engathi ungaphahla sekukhona ukuzamile ungathi ungaphahla sekukhona imizamo osuyizamile nje empilweni ngento osukufuna ukuzoyibuza ngenza umzekeliso nje uyakwazi ukuthi uphahle ake ngithi mhlambe umuntu wesilisa uphahle ubuza amathonga kini ukuthi abantu abadala nanginikeza umakoti kodwa izinto azihambi kahle phakathi kwaleli khaya kwenze njani ila ukuthi yakho usuphahla lapho ubuza abantu abadala nawe umuntu osifazane mhlambe ukuthi abantu abadala nanginikeza umkhwenyana kodwa izinto azihambi kahle phakathi kwami naye kwenze njani leka angithi yabona izinto osiphahlayo usho ukuthi sengizamile ngafika la kodwa akulungi angithi yabona uya kubantu abadala usuyobabikela ukuthi ngizame ngahamba ngafika la manje ngangahluleka akukho kulungayo kwenze njani ngicela nini ukuthi ningibonise ngicela nini ukuthi ningiphi izimpendulo ukuthi kahle kahle kukephi la kufuna ngithinte khona noma kukephi la ngingahambanga khona kahle uthi bantu abadala ngifundile kodwa umsebenzi nguthola abantu abadala usuyaqhubeka uyabuza ukuthi ngabe kwenze njani kukephi la kumele sithinte khona kukephi la ngingahambanga khona kahle bakithi ngicabanga ukuthi yonke lonto iyazwakala athi omunye ngihambile ngaye ephehlweni kodwa umsebenzi yenu noma izinto enalingisele zona ephehlweni anginquboni inqubekela phambili ngithi yabona athi umuntu ngiyayenza imsebenzeni abantu abadala kodwa inqubekela phambili asiyiboni ngabe kwenze njani ngenza umzekeliso ezinye zezinto bakithi lezo oziphahlelayo ozibuzayo kubantu abadala njengoba ungizwa ngicacisa ngithi engathi bophahla unganento oyiphahlelayo akungabi isinkwa semihla ngemihla ozohlezi uphahla nje zonke insuku uma uphahla iba naleso sikhathi sokuphahla mangabe u7 days ozophahla mhlawumbe ezosheshe zibuye impendulo mhlawumbe uzoqeda u7 days zibuye after izimpendulo kuzohlukana kodwa lento yokuphahla angabe into ejwayele nje ukuthi nomnini noma yini mangivuke kuseni namhlanje ngivuke ngidecide ukuthi ngiphahle ngiqoqe izinto ngihlanganise sengiyaphahla angithi yabona kanjalo ke nako futhi ukuphahla ke kuyahlukana izinto nezindlela esiphahla ngayo nendlela yokuthi singabantu sikholelwa ezintweni ke futhi ke ezingefani nanokuthi nangale kwezinto ezingefani sikholelwa ilona lo muntu unento emsebenzelayo njengoba ungizwe ukuthi nendlela zokuphahla zihlukene khona umuntu othi mephahla asebenzisa amakhandla phela khona umuntu othi mephahla asebenzisa amakhandla afake nempepho amemeza ithongo khona umuntu mephahla athi mina ngidinga amanzi nje kuphela uyazwakala uma ngikhuluma athi omunye mephahla ufuna ngifake nesinempa athi omunye ufunakala ngehlane so ziningi indlela zokuphahla athi omunye ufuna ngendlini enkulu kaRound omkhulu ekhaya wethongo ngifike ngiguqe ngifike eceleni angithi yabona izindlela ilona lo muntu unendlela emsebenzelayo
esizithandayo esizenzayo. So nazo lezo zinto esingeke sisho sithi akuzona ngoba asifani nendlela yokwenza azifani, kodwa ebengifuna ukugqugquzela kakhulu bakithi ukuthi mengabe uphahla iba nenhloso, iba nento oyiphahlelayo ukuthi ngiphahlela ukuthi. Ngiyathemba ukuthi izwakalile into bengizama ukunicacisela yona nebengifuna ukunibeka nesithombeni izwakalile kunina. Ngithanda ukuthi namhlanje bese ngima lapha izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Ngithokoza.